uyamdinga umuntu owumalusi ukuze ungezukuba ikholwa eliwumhlambuzela usile. Yabona nje Moses umzalwane etheni ukhonza ku TV, mele wazi ukuthi irebel lelo. Irebel nje. Elalinyazwa laselicabanga ukuthi ngokulinyazwa iprotocol kaNkulunkulu iyashintsha. Let me say this bazalwane. Noma ungalimala whether ulinyazwa umzalwane noma ulinyazwa whoever, ukulimala ipain yakho noma inxeba lakho ngokulinyazwa, it will never change iprotocol kaNkulunkulu. Yabo? Ngeke uyishintshe iprotocol kaNkulunkulu. Noma kungavuka amatemu athi I did not leave God, I left the church. Lo msangano nje uzohamba uphele, but iCouncil kaNkulunkulu imile. Ukuthi there is a church. There is a body of Christ. Manje siphile esikhathini la khona abantu bacabanga ukuthi because of ama-goings abo uNkulunkulu sekumele ashintshe iprotocol to accommodate ama-goings abo. Bazalwana akekho umuntu angakaze alinyazwa. Nami ngishumela nje ngangalinyazwa, ngangaqalekiswa. Engaqalekiswa uSathane. Angalinyazwa idemoni. Angilinyazwa umuntu osindisiwe. Ngalinyazwa abantu abagcotshiwe. Yayibona indaba? Yeah. Mele wazi ukuthi sengilimale ngaqeda but iprotocol imile, and uma ngisathi I'm a child of God, a protocol must be observed. Le protocol ibekiwe not to glorify God nje, but ibekelwe for your benefit as umntwana kaNkulunkulu. Yabo? Ukuthi wena wake waba i-victim yabaprofeti bamanga, leyo nto ayisho ukuthi uNkulunkulu sekumele avale i-office labaprofeti kuyi-5-fold. Because not all false prophets, not all prophets are false prophets. Yabo? Noma thiwa waye enkonzweni thizeni wafica utsotsi kamfundisi wakushaya imali yakho ye-retirement, lonto ayisho ukuthi sekumele uNkulunkulu avala abafundisi. Kunalokho is raising more and more. Yabo? Kwaye nalokulimazile uNkulunkulu uzodila naye, but after sedile naye uzomrestore futhi. And ulimale mawusubona uNkulunkulu emphakamisa. Bathi omunye uNkulunkulu esimkhonza kusuka eNigeria, lo enimbuke ema-movie. Yabona. So ke iprotocol kaNkulunkulu injani bazalwane? It's there and idinga ukwenziwa njani? To be observed, because ibekelwe for your own safety. Ibekelwe for your own personal growth. So I'm praying ke ukuthi ezibandla likaNkulunkulu ngale kokulimala engathi singahamba sihambe siphole ukuze sizoqhubeka siobserve in bazalwane the protocol. So kuthiwa bonke labantu bakhona, and wena as a believer you need lama office of fire.